Hawu. Manje nje ngempela nje usho lutho azange utapele lutho. Okay, at least ngisho nale 100 nje le yodwa nje. Hayibo Kelly, njengoba usukhuluma ngaka nje unawatapani. Sis. Asifani mina nawe. Mina lo, nginendoda ithi mina. Hayibo, yona lo ndoda ke le ekutapelana. Ingajwayelani kabusisi. Yami indoda iyathenga. Usho le ndoda ozipha yona icrush yakho. Yana leyo ke. Lo crush yakho sasitapa naye Shoprite intombo. Kodwa kuneshock salayo uthi azange atapele utho. Okay ke unithatha phi yona lokho ke? Ngicabangela. Oh ya, uqinisile. Senza yimini engakutapela wena. Angizwanga. Yes girl. Imani nibangani la? Banga ukutapa noma nibanga umtapo noma nibanga umtapeni? Ya. Manje awusho ke girl, iyona indlela ongibonga ngayo le. Ekutheni mina ngitapelile yena. Umbuke lo uyaphinda. Ayikhali. Ayikhali. Yazi mina ngi-understand la. Noma inkinga ukuthi mina ngithathelile yena ukuthi eze la. Imake. Uma uthi ungitapelile. Utapele mina ukuthi abe boyfriend yami noma utapele mina ukuthi abe boyfriend yakho? Kahle hlona girl ungitapa kanjani vele? Ngitapele wena ukuthi abe boyfriend yakho. Sorry. Imani. What if kuba yimina otapayo? Nanikade ngitapa ningitatshwa. Ngitatshiwe ngifuna ukutapa nami. Okay. Ngitapa nami.